Uyathi yakhala impukane yathi Makhe. Hayi MaSibisi. Ngiyabazana ninjani? Ngiyaphila yini futhi lo hamba nawe manje? Makhona ngikuletha umuntu omthetho namhlanje. Hayibo, sawubona Mbongeni mfana wami. Yabona njani manje yaphila kodwa? Siyaphila. Khumulile kephi simntana ngiyazi ukuthi usemsebenzini kodwa nje uhloniphe ikhanye la kogumede nomzali lo wakho. Usefaka namakepi. Bo phela ngithi uniform. Ukhula komuntu ubala MaSibisi. Usungasho ukuthi uyolwa kade dlala la. Isho uphinde. Engeve namanqoko bembiza ngoMoemish. Phela yonke into ayisho. Basabiza nje ngoMoemish ngane yakho. Bheda nje. Ayikho Moemish umthethweni. Akasakhulu. Uyambona ukuthi mfanele kanjani uniform yakhe lo. Yamfane ihlala nje, ihlala nje. Uyabona nje yenza ukuthi uma umbuka nje ube nokuthuka bengathi unecala noma ungenalo makelwane. Ngiyajabula. Manje ngane yami waphithizela lana kuphakathi nezinsuku kanti awusebenzini. Hayi ngaba nenhlanhla manga ngathola nje la station esiseduze sengisebenzela khona endaweni. Usebenza khona la police station? Makelwane angijabule ngiyabona imithando zami yazwakala enkosini mangithi nje ngifisa uzosebenzela la ngasekhaya. Ngithe nje nawe ngifuna ukukushaya ngosurprise ngibona ngento seyithi nje qhi. Ukhohlakele njalo MaSibisi. Hayi makelwane. Ngiyajabula mhlambe ake sivele singene ngaphakathi sithole nokusatiyana uyabona. Makhelwane ngingakuphoxa ingane yakwethu ubekuvele kukhona into ebengiyenza lapha yana ufika nje kukhona into engibhizi sethi nje ma ungiphelezele ngifuna ukuya la izansi kumange ngikhona indaba engifuna ukuyixoxa naye sengithi mina hayi ngizokuphelezela fana bese ngiyakushiya ngoba lo msebenzi uzongilibazisa lapha endlini ngizomshiya ke nisale nixoxa kufano sengiyobona ngawe Ayilungile maso khuluma ma ube right. Siyabonga makhelwane siyabonga. Manje Mbongeni singangeni ke nawe ka ufuna itiye wena? Hayi khuleka ma kahle kahle njengoba ngilangeze ngokumsebenzi. Yebo. Wenze njani? Ngizobheka ungonini. Ungonini indaba yakhe ibucayi. Wenzeni manje ungonini? Ngiyabona lapha emall la endaweni. Ngiyabona ngapheshe. Kuthiwa ubonakale ephuma ngesamagundana ephethe impahla angayikhokhela ngandlovu. Hawu. Hayi buphuma usho ukuthini? Ungonini wakabani kanti lokhuluma ngaye manje Mbongeni? Engalo la ekhaya besikhula sijahana naye ngeemoto, sijahana naye ngokomsebenzi manje. Hayibo. Awukahle kodwa phela yazi njalo kungenzeka ukuthi bayamsukela umntanami mhlawumbe ubengabaleki. Phela umntanami uhleze ebhizi. Uhleze ebhizi mhlawumbe khona la bephuthuma khona nje obegijima nje. Ngeke nje azayenze lonto umntanami. Ngiyakuzwa mama kodwa manje uthe nje ephuma ama-alarm akhala umaye Kwakhala ama-alarm? Yebo impahla engakhokheliwe. Hayibo akhala kanjani ama-alarm? Akhaliso ukuthi athi hayi ibhomu phela leli yabo makuthi ibhomu elikhala kanjalo ngiyakutshela mhlawumbe ukuthi ngoba nakho usafika emaphoyiseni vele usanda kufika awazi sibadala zwana ngami yabo kutheni ibhomu leli ibhomu usho ukuthi nje sitolo khona ibhomu impilo zabantu isengcupheni njengamanje nomsebenzi wami uphuphisa umphakathi umsebenzi wakhe impela eqinisini unephuzu lapho mama ake ngiphuthuma impela abantu bangazi babhubhe nje sikhona sibaqaphile usuyiphoyisa la ngempela manje uyangena kulento yokuphoyisa uyayibamba manje shona khona ngane iyafana neniform awuphethwe kancane kubona umama ngiyabonga manje baba sibaba sakho kancane nakho shona khona ngane shona khona uyayenza le uyaphoyisa ke manje mawuphoyisa ke manje suka umuntu ezobhorekela kumina ziningabe igebengu ezikholela ngaphandle ezintshontshe izingaze izintshontshe ngisho nanayi igebengu zakule ndawo kodwa ubhizi nje belugubhana nomntanami ngempahla ezincane nje into encane engayifanga ngisho ekhaleni lana usehujela lokho konje hayi ngizosibhedela bona sidleni ke thina mengatshontshwa ungoneni bathi sidleni sidla amatshe hayi buba ngizosibhedela thina wengoneni goneni phuma lapho usihambile lo lamthuthulo kaMaSibisi phuma awubungivezela ama-aphula lapho ngithi qumqum la ufike nawo ungabonile ama-aphula kulezo impahla siyabonga kulaba abasubscribe-ile laba abangasubscribe inkinga yini kuphi sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-ani-ke ngoba nakho ningaboni fanele subscribe aniboni ubakafelani pho ngiyacikeka mina waye ubakafa nibuke ni-like and comment laphana hayi makwethu kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye ngabhayini